Isipane siku-11, yeah. Sisipana hard siku-Kevin. Making noise like Travis. Turn it up one time. Okay, yeah, yeah, get you. Balek, balek. A a a. Lamasimba oze njengamanje imaphi? Abizwa ngani? Yini manje inkinga yakho? Ngifuna ukuba ready. Manje uba ready kanjani ngokucosoza kwakho lokho? Hey baba, imission le fanele ngibe prepared. Okay. Okay, fine. Silindeni. Asilindi mina uthumele isibhamu ke njengamanje. Hayibo. Kanti sizokwenza ngempela? Yeah. Uthi phela ngeke ngithi ngiqala ngiqala impilo yami ukuthola umsebenzi ozonginika imali esile. Kodwa manje kube ukubamba isibhamu. Ngiqala ngqa futhi ukubamba isibhamu sengikhipha umphefumulo. Ya kodwa uza uyangistress. Ngiyakutshela lokho before. Shuthi iphusa lami uyangistressa ndoda. Ya kwenzakalani? Njengamanje ke lento lefana isimple lento le. Kufana nokuthi wena ufike egoli, ubone egoli bawufika. Abantu bahamba bayoshaya iscore nawe, thothi wena awasho ukwazi ukuyoshaya iscore. Abantu bafika lapha kuyibona abashaya ibhamu lapha, beshaya ibhamu, beshaya ibhamu. Thothi wena awasho ukwazi ufika ubukela wena next time sekuwena uhamba uyoshaya isibhamu. Simple. Utheni? Awungizwanga ngempela? Eh? Shit. Okay, njengamanje ngizokutshela ugcina njengamanje ngizwa. Vula amehlo, vula indlebe, vula amakhala, vula yonke into. Hayi lokhu ya. Ngithi kuwena mina uyafunda la kumina. Imizwa uhamba ufika shaya isibhamu. So wena ufunda kubani? Wena ufunda kubani? Ngidubula wena. Awufundi ngami, ufunda kumina. What the heck? Okay, ayikho inkinga nalapho. Ya, silinde uboss ke njengamanje. Sewesinalo galo ubhema njengamanje. Ngibhema kakhulu uma ngisaba. Kodwa angisabi njengamanje, angisabi njengamanje. So sayishaya le nto le. Siyayenza le nto eh? I'm in. You're right. Hayibo. Ubuke lezi ngane zincane kanjani ziyabhema. Zibuka lezi awuqhamona. Ah, nkosi yami ngathi ine-date of birth le nto le. Walo. Boss. Ya, mina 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 bengithi mina kuwena usevele wabaleka lo muntu lo. Ngeke mfo, uyangihokozela mina ngizwe lento oshoyo. Awuzame ukucacise kahle, awukhuluma isiZulu. Ya, ngithi mina eh kahle kahle mina ngithi kuwena usevele wabaleka ukhuza umkakho. But khululeka ngizomthola, khululeka ngizomthola, themba mina wena. Hey, ungabe kubalekela umfana wakho lo. Hayi ukuthi kubaleka omunye umuntu cha. Oh. Hayi phela kumele nimcinge nimfune nimthola ngithi hawu. Okay. Bye bye. Mwah, I love you. Huh? Eh hayi no no no. Hayi mina mina ngisho lo odlulayo la nje manje. Yes boss. Hey, kazi mayelana nani-ke le meeting esibizelwa kuyona namhlanje? Lo mhlangano lo ngiyacabanga nami ukuthi njengoba sibiziwe nje kwathiwa size la sohlangana indaba ingomfowethu. Nkosikazi. Yebo. Ngizocela ungisize-ke. Ufike ube yihlo lami laphaya uphinde ube indlebe yami. Ngoba ngingeni mina indaba yalensambatheka le. Hawu, manje bazotshelwa yimina lokho. Angiyi mina lapho kuleyo meeting and into engicela ungenzele yona. Uze ungisize ubatshele ukuthi ozoke athinte lapha kweyami insimi. Ngombonisa amabele enyoka ngampela. Koqhuma sanhlamvana ezinye ziyawufeketha ngiyakutshela. Ayi, sozwa khona ngizowudlulisa kona umyalezo. Bazosishaya phela sesidlulisa umyalezo njalo. Hawu, angathi asidlulisa umyalezo nje kubantu. Bazosithela induku. Kodwa phela ayikho-ke into esizoyenza. Njengoba le ndaba inanomfowethu phakathi, ngisola naye ukuthi ngempela ngempela kungenzeka ukuthi uyena. Awusho-ke kodwa ntombi. Unesiqiniseko esingakanani ukuthi umfowenu? Eyi, umfowethu uyilo muntu onomhobholo. So ofuna zonke izinto zibuyele ngakuyena. Njengoba izinto ey'ningi zashiwa nami, yithaveni, ney'tolo kwashiwa nami. Unomona lowa muntu. Kufanele sihambe siye kuwona lowo mhlangano lowo. Ha ha ha. Inkinga phela leyo yazi kodwa sozwa kahle kule meeting abasibizele yona. Wena-ke njengoba uwumuntu omthetho ngiyacabanga ukuthi le mpahla yakho ihlale isenqulwini ngoba usikhotheni laphaya bangayihlwitha kungabi indaba zalutho fanele uyigade okwangempela. Awe mango vele ngidonse plus angigijimi nginomuntu phansi. Ayi kodwa naye lo mfowenu engathi unomhobho lo too much. Uzomenze njani manje? Uyazi ukuthi kwawena uzakubulala. Abame kancane wo Sibanikile isikhathi sabo badlala kancane bo Dede wempe ngamane udede nginge mina ke vele ngingwe If intwana inifakela amaphele Khala benthathela phansi bo Khala bentapha amachansi bo Vele bafuna ukungibona ngelutho Phelele estradini Hawu. Yazi baba bengicabanga la ukuthi uvusana uthathe leli plazi lapha emakhaya. Hawu awungeke. Ngeke nje ngize ngikwazi ukuyiqhatha ney'nkinga mina lini ukukhuluma kabi. Leliya plazi khona abathakathi khona iy'nkabi khona yonke into ongayicabanga lapha ngeke ngikwazi ukuthatha leliya plazi. Li-right likukhuza umkakho uyena owathi uyalifuna elakhe mina nje no sir. Yazi uWelena ubekangifonela wangitshela ukuthi kulahleke omunye umshini phezu kwalowo kade ulahlekile before. Eh ku-right phela ngithi ayihlangene nathi leyo nto utwayi lakhuza umkakho lolo. Luluma yena iy'nkinga zakhe uzazilungisele wathi uzolithatha leliya plazi shuthi unawo plan uzokwazi ukudila ney'nkinga zakhe. Angizwa ukuthi ngithini. Thina asiyihlalele nje la si-relax si-enjoy life. Yabona nje ukuthi sikhuluphele kanjani. Uma uleke uyixaka ngaleya nto uzoze ube ne-stress uzace njengosisi wakho. Umbona ubaqa kanjani? Lana sikhuluma ngosisi wami ujacile. Shuthi nami uhamba ukhuluma ngami kubantu ungitshela ukuthi ujacile. Oh, hhayi eh. Ngicathi inkulumo yami usuke wayibhija. Mina into engisho ukuthi singaziwarishi ngezinto ezenzakala lapha. Buka, yabo buka, buka, buka. Hayi. Yabo ukuthi ukhuluphela mnandi kanjani? Uyisitufuza. Awungitshele. Ubani usandulela? Yazi nkosikazi wayisho ngayibona le nto le. It's not right. Kumele ngijime futhi kumele ngiqale manje ngijime nje. Ya. Uzongitshela ngosandulela yebo noma cha? Uyafisa ukungitshela ngaye? Ngiyabonga ukuthi ubone ukuthi ngimuhle kodwa mina angisithandi mase ngimkhulu kangaka. Yazi angenze angivele ngishaye umgaqo manje fast yabo ukuze manje ngisheshe nginciphe. Hayi bandla. We mqapheli. Buya ngapha mfana. Ya mfana. Into ngathi ungasala uyenza la. Ngathi ungasala uqaphela lapha ya. Inkomo zingaqhawuli. Uyabona umzala wakho lapha into afuna ukuyenza. Ufuna ukukhombisa ukuthi wena kufaswa kanjani lapha yana. Ngathi ungayithatha zonke iyalela akutshela zona. Ngoba mina ngiyahamba manje ngiye emhlanganweni. Awuhambe obhunga nayo lapha lela jongo leliya. Nibone ukuthi nibonisana kanjani. Ah. Wena. Yenza la. Ngeke mangidlale wena. Fasa lana wena wazoba isiduphunga nje somfana. Angithi ngiyenza nje. Yabo le ndaba okuhlala endlini. Ufasa uqedile ke lapho. Ayiphuma inkomo la. Suka ngizenzele. Utonyo wena, uyabona ukuhlala kulo noma wakho. Nangu futhi omunye ofika-ke manje yini manje nawe-ke manje siyemhlanganweni phela manje wasoswenka futhi. Hayi ngeke amfaka amadadla ngeke. Kuba ngiphuma emobeni nje bengisayobheka nje imoba. Ubamba leli veni. Hayi iyona impela la. Lalo mfana usanda kuqhuquka lo mfana. Lo mfana fanele ngaye emadolobheni le moto. Hawu limosha. Uphi ukudla? Hawu baba, manje ngizokulethela ukudla la. La ebulongweni. Ukudla kungaphakathi. Sakhula ngabo ubulongwe thina. Sasidlela phambi kwabo ubulongwe. Kufanele ukuthi asibudla. Ingakho nje kunje. Nginjani? Hawu usuyangidelela-ke manje leli butternut leli. Hayi awungidushe la, nami ngizokudusha. Hosa. Awungidushe la sihambe. Hayi mawala, hayi mawala nkosikazi. Hayi bo. Hey hey baba. Baba. Hawu baba ngifuna ukukhuluma. Baba ngifuna ukukhuluma, ngifuna ukubuza ukuze ngidiphisela nini ikoyi. Ngifuna ukuvula ingadi. Kodwa nkosi yami. Turn it up one time. Okay, yeah, yeah, DJ, balek, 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 balek. Okay, yeah, yeah, DJ, balek, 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 balek. Hamba kahle. Sho sho sho. Hayi qondile mnganami. Yazi ngizingana kwethu ngiyokuvusa lapha ngibona ngiphuma ngiphuthuma kanje. Oh, uzongivusa. Eh mfowethu, ah ngithi isikhathi esishayele kumele umuntu ahambe phela manje. Oh, eyi usandulela. Yazi mnganami la sekwenzeke esinye nje isibhicongo inyakanyaka into bafo engingayazi unami bafo ngizoyithini. Oh. Kusho ukuthi phela bafo ngale sekuvele kwafika ubani uzamxolo ngoba nawe nje owazi ba futhi le misebenzi lesiyenzayo ukuthi ivamise ukusebenza nje masisebenza sisebenzele eminyango kanje yabo sisebenze ngosimende wathwatha yabo kusho manje sekuvele kwafika yena lo malamlela lo sekuvele kwanetha ngale manje shuthi ngala igcine ingakwazanga ukuthi ifike ngala kuthina iphelele khona ngale. Mfowethu. Yazi uma usho kanjalo mfowethu, usho ukuthi lento ke iphambene nami impela. Because yazi bese ngilungise ngisho isikhafutina la endlini mina mfowethu. Hawu, kade ususiphethe kumalanga. Bebe ngiphethe isikhafutina mfowethu la ukuthi kube Hayi right. ngeke sandulela wena nesikhaftini. Unamanga msho nje kunaleso sikhaftini into nje ephakathi ilamazambane akhe amhlophe nosawoti. Amazambane nosawoti mina. Hawu. Awusazazini ukuthi udume ngani le ndaweni nezitambu. Makwazi uma usungithatha kancane awaphatha amazambane emsebenzini. Kodwa makwazi ngiphathe kancane. Uyabona wona kuyinto encane akusinto etheni mfowethu. Ey, Yazi lokho ekulungisile lokho mfowethu bengithi lana sosika phana nendawo ke silibone liqhinga mfowethu yabo. Hayi kona kuyikonqwana kodwa phela ngithi phela angoba nje busushilo usho ukuthi bese ukuqazathi yabo sekuqaza. Eh. Ayi Ya. Imali wesandulela. Abe sengizwile phela kanhle lo ukuthi ukhuza umkakho akasekho la. Akasahlala ukhuza umkakho. Uyiphi? Angimazi ukuthi bathe usemaplazini wathatha lapha nje lapha enzansi eh lapha nje enzansi lapha sekubusa ubani ubhuti wakhe lo mngaka lo ubani ubani manje igama lakhe uBasidudla ngifuna igama lakhe uNtibane. uNtibane sekuhlala uNtibane lapha enzansi. Hayi bo. Usho ukuthi uNtibane uhambile wamgxosha ukhuza umkakho lapha kwakhe. Manje-ke mina lento engiyibuza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi efike lo Sidudla ethakathe esebenzise Imithi kukhuza umkakho. Sandulela. Lalela indaba ngikuzela nazo. Kwenzeka kanjani ukuthi uNtibani asebenzise imithi kubhuti wakhe ephinde futhi emxoshe? Hayibo. Wemagwaza. Wathi uNtibani akamsange emakhaya. Ufike wamjunqa lapha. Eyi angazi lokho nje bengingaze kucabanga kodwa phela kungenzeka uNtibane lo ukhohlakele ngiphambane naye nje namanje uyasibona nje nesisu singaka khombisa ukuthi hhayi uright uright asekuyena ngisho ophethe hayi ngiyakutshela usandela kulowa muntu uyakushubile. Mhlawumbe awume kancane la okuhlafuneni qhubeke nendaba yabo. Sale awukahle mfethu awukahle. Awukahle. Siyani. Hayi izinto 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 ziyenzeka la ngaphandle. Asinciphise asinciphise mfethu. Awukahle sandulela. Sandulela uwazi kahle mina bengiyindoda edlayo. Anasekhaya kuhlatshwe iy'nkomo kuhlatshwa 2 eyami base kuzoba nalenye yomphakathi kukhombisa ukuthi hhayi. Ya mfethu ngiyakuzwa ilo okhuluma ngey'nkomo. Akusiyona inkomo le ukudla kwami ikota yami le mfethu. Iy'nkomo zidla emakhaya hhayi la cela ikota yami. Uyayibona ikota uthi incane nithandilela? Awukahle mfethu awukahle. Mfethu ngicela ikota yami mfethu. Thandilela awukahle mfethu. Awukahle. Ngicela ikota yami akwazi. Lethi ikota yami vele umuntu akasathola ngisho umsebenzi lapha. Lethi ikota yami ngihambe ngiyolala mfethu letha. Ngicela ikota yami mfethu. Uthe ufuna ukuba wedwa hamba wedwa manje uzohamba nama Angifikanga ngedwa la. Eh? Angifikanga ngedwa. Ufike nani? Ngicela ikota yami mfethu. Awukahle mfethu Sandile awukahle. Ngicela ikota yami mfethu. Sandile. Awukahle.